Sithanda ukubingelela abalandeli bechannel sesichazekile amaphupho igama lami ngohlelo wesibongo wami Bothoke. Namhlanje ngizokhuluma ngendaba yokuthi umuntu ophuphumile ukwenza kanjani ukuthi uhlupheke, ubhidliza kanjani umndeni, umuzi wakho, ngobani usuke ekhalela ini ukunakwa. Namhlanje futhi ngizokhuluma ngesisu esichithekile. Ngikhulume ngani? Ngikhulume ngomuntu ohambe wayomkhipha i-abortion. Ngikhulume ngesisu esichithekile wangasibona. Ngithanda ukuthi nje ngikhulume ngalezo zinto okwanamhlanje. Uzokwazi kanjani ukuthi wena uchithekele umntwana wangabona? Number 1, uziphupha uphethe umntwana. Ma umuntu nje ohleze ephupha uphethe umntwana ungenaye, ubokwazi ukuthi kwachitheka umuntu olokhu eziveza kuwe. Owesibili, uma umkhiphile, uzokwazi kanjani ukuthi lo mntwana wakho uyakhuluma? Uzobona wena uzilokhu uzithola usesibhedlela uthi uyenjani? Uyobeletha kodwa ungakhulelwa. Uma ungakhulelwa bekuthi uyobeletha engathi lokhu usesibhedlela uphethe nomntwana, okusho ukuthi kunomphefumulo osesiswini sakho sokudinga ukwenzela ababelethisi. Ugeze uhlanjululo, wenzele ukudla, unikeze, uxoliselwe nasedlozini lakho ukuthi kwadlula umuntu. Khumbula phela ukuthi umuntu uma elethwe emhlabeni nganza kwethu akuveli nje kube yinto ethiwa manje iyahlelwa lento le. Kususa umphefumulo sukade usezulwini lomndeni ulethwe emhlabeni ukuzolekelela isimo esithize. Nakho-ke wena usuyasuka ubuka iy'ndleko zasemhlabeni, usukhohliwe nawe ukuthi waphila ngaphansi kwey'ndleko zabazali bakho bapatanisa bekulungisela kuze ube ufike esigabeni sokusona. Uthi wena hayi ngeke mina ngicorrect lo mntwana lona uzodlani, uzokhula ngani, ngiyahlupheka kunje. Kanti umuntu usuke selethiwe emhlabeni ngokuthuma. Mase uthi wena mina ngiyomkhipha, uyazi usunecala elingakanani emndenini ongasekho. Usubulele ngane yakwethu, usuhliphize noma wadiliza wabhidliza iqebo labantu abasezulwini lomndeni ngokucela uNkulunkulu ukuthi kwehle usibani ufike wena wenze njani la? Mase uyamkhipha. Lo mphefumulo osukuwehlile wehlela emhlabeni usukuzokulekelela. Ngaleyo ndlela uzoba nesikhalazo sokukhala ukuthi anibhekeni into eseningifake kuyona. Lo muntu lana usengibeke osizini esigodini sosizi ebengalindele ukuthi ngizoba kusona. Ngaleyo ndlela ube seyacomplain noma ube seyakhala kakhulu. Mase kwenziwa nje ngoba umzimba asuke kuwona kusuke umzimba womntwana osuke wena usummenze kanjalo wambeka ehlulini legazi. Umphefumulo wakho usuke usesiswini kuwe. Inyama yakhe isuke ingaphelele, isuke yihlule legazi ngendlela yokuthi akakwazi ukuhlala kulo sidumbu uma ekhula njengomuntu kodwa ukhula ngehlule legazi. Leyo nto ikhula ngehlule legazi. Umphefumulo usila uhambele khona usuku lapho. Ngaleyo ndlela kuwe ngeke kuze kube kahle, ngeke kuze kulunge. Into ezokwenzeka uzosema ekhala lapha akhala khona. Mase kuthathwa izinto zakhanikezwe zona. Njengoba nawe usukwazi umntwana uma ekhala uyamncelisa. Uma mele athuliswe kuzothathwa izinto zakho, kuzothathwa imoto yakho, kuzothathwa umshado wakho, kuzothathwa umuntu othandana naye, kuthiwa thatha nansi lento athanda kakhulu inikezwe yena, ihliphizeke kuwena okwangempela. Kuthiwa uthi uma uthi nange yakhala umntwana kuthiwa thatha nansi imali yakhe, imali kamama wakhe noma imali kababa wakhe anikezwe yona, iphele imali kuwena, kuhliphizeke konke. Umsebenzi wakho awuhliphizi, ikhaya lakhe ungisho ukudla akhalela ukuthi niyadla niyena kahle. Kuthiwa thathani ukudla lapha ninikeze nangumntwana uzathula. Kuba nje yinto eningi bafowethu ayonayo. Umshado akawubheki-ke bakwethu uyawuhliphisa. Uma unomntwana nje ophuphumile mlungisele ngoba wenza isishingishane sokuthi ekhaya ohleli kulona kungabi khona ukuthula, ingabi khona injabulo ngoba naye usuke esosizini. Ngiyacela ukuthi uma unalesi simo esikanje uzibona uphupho lokhu uphethe umntwana, akwazi vele uphupho uphethe umntwana nje umphethe ekhombisa ingane yakho waphuphuma kuwena. Ngaphandle kumntwana olethwayo kuwe izalukwazi bayakutshengisa ukuthi bakuphake umntwana lapho. Kodwa nje uma ukuthi ulokhu uphupha wena ugonane nengane ongayinikezwa ngomuntu noma bangakukhombisa, kwesinye isikhathi bakukhombisa kuthiwa nangu umntwana wakho. Kwesinye isikhathi uyaphupha lokuthi kuthiwa okabani lo mntwana aziveze njengomntwana wakho. Makukanjalo bokwazi ngane yakwethu ukuthi fanele ulungisele umntwana owaphuphumayo ngoba ulusizi olunjalo mayeke esephuphumile wangamlungisela. Udala usizi
olukhulu. Uma unesifiso sokuthi uyafisa ukulungisela ingane yaphuphumayo, ngachaza ngathi kuba izimbuzi ezintathu noma kube izinkukhu ezintathu. Mina nguMbotho angisho ukuthi abekho abanye abantu abalungisa lento, bakhona. Kodwa uma unenkinga kanjalo ngiyathanda ukukulekelela sisizane usuke ethunzini. Unjalo nje uma uhanjelwe umntwana kanjalo usuke ufana nomuntu oshonelwe phela. Fanele phela ugeze lokho kushonelwa kwakho. Xolise nasedlozini ubulala umphefumulo owathunyelwa emhlabeni. Xolise nasedlozini ukudlulelwa umphefumulo ongakwazanga ukuhlala esinyeni kuwe ngezizathu ezithize. Kodwa nje bafowethu kuyalungiswa lokho, kulungise ngoba ukwenzela isinyama ngisho nakubantu osuhleli nabo, ngoba usukuhamba nesimo somuntu ongumufi kuwe, ithuna esiswini bakwethu. Umphefumulo uyabelethiswa ukuze phela uzophila unguwe kahle kahle. Nasedlozini bangalokho bakhomba ukuzila okungaqondakali noma ukuhamba nomuntu okulandela, ngoba phela bakwethu umntwana lo suke ephuphumile ubonakala kanjalo njengoba umuntu suke ekutshela ukuthi waphuphunyelwa ingane, ingoba usuke ehamba lapha eduze kwakho engasusiwe kuwe. Hayi ukuthi ususwa mhlambe ngemuthi wayolahlwa, cha, wenzelwa ngendlela yakhona konke nje kuze kufike esigabeni sokuthi uyagezwa, kuze kufike esigabeni sokuthi imphefumulo abelethiswe esiswini sakho abekwe ngendlela njengoba usukubeka umuntu ongasekho. Namhlanje cela ukuma lapho uma unesifiso sokuthi ufisa ukuthi ngikulekelele, ungithinte nje, ungene kwi-Telegram njengoba ngishilo ukuthi khona i-Telegram, udownload i-Telegram ukwazi ukuthi sikhulume. Uma ukuthi awubonanga ukuthi awungitholanga ithuba mhlawumbe ungisendele imessage ngobe sengibuyela kuwena sikwazi ukulungisela zonke lezi zimo ezikhona ke bakwethu. Namhlanje ngicela ukuma lapho, nisaleni kahle.